Musa ukuthi uthini? Webafu. Uyena ukhulumayo. Ya mani ndoda ngibuka lelanga ngendlela eshisa ngakhona. Ngibe namanzi eceleni kwami. Ngiyaphuza. Angidakwanga kodwa. Mfethu kuyabhola mani. Ngicela ungiboleke iPlayStation lapho. Hawu ndoda. Uhambe nini manje? Hawu ndoda engani bengithi soba sonke kule viki le. Ngiyazi ukulinda uzobuya. Ya ndoda usheshe ubuye manje. Ya masimani siqede la mission lapha. Ya. Ngibona yabona manje. Feel. Hambile umfana. Ngithi yes, ngithi lokho kuzala. Hayi. One hour later. Yes. Hey. Phelile hour ke izimfa. Hayi. Umuntu umthemba angezi.